Ngiyabingelela kumagumbama nomhlaba. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ngithunywe ubaba uMprofethi uDr X ubaba Xaba. Ngomhla ka5 and 6 kuAugust ubaba uMprofethi uzobelethe inkonzo enkulu endaweni yaseVryheid eMvuzini esigodini saseNtswalakahle. Ngomhla ka5 kucelakala bonke abagulayo abanezifo ezahlukene ukuba nini baphelele ekhaya la ubaba uMprofethi ezalwa khona ngomhla ka5 esigodini saseNtswalakahle eMondo eVryheid. Kucelakala bonke abagulayo baphelele ngomhla ka5 la ubaba uMprofethi ezobenza khona izimangaliso. Bese kuthi ngomhla ka6 ubaba uMprofethi uzobethatha ama-1-on-1 kuphela. Kuyacelakala ukuthi wena oze kuma-1-on-1 na kanjani uphelele ngomhla ka6. Amen. Ama-product kababa uMprofethi wonke azobetholakala ngobuningi bawo. Uyacelakala ke wena mbukeli, wena izinto zakho ezingakuhambeli kahle ukuba nini ungalenzi iphutha ube khona endaweni yaseNtswalakahle eVryheid eMvuzini. Siyabonga babukeli nisabukela nalo uhlelo. Amen. uNkulunkulu abe nani. Baba, ngibonga uthando lwakho
yosusa indaba zakho ekhaya kini. Go and redress your matters at home. Ungabi la kanti awulungisile la Not ubuya here, khona. yet is bad where you come from. Ungabi right la kanti awukho right emuva la Yet is usuka not khona. good wherever you are coming from. Ukhona lapha nje kanti awusaziwa nakini uswaba You ibhunguka. are not known. Nezingane You are zakhe not awuzondli. home, you are not maintaining and sustaining your Siyakhala children. ifaka You are amabhlukwe complaining. abhobokile Parents that are torn up, awuyifundisi. you don't teach them. Kodwa mawufika la uthi uya ezweni likamoya Go into lamathongo. the realm of the ancestral land. Makayilungiselele Get yourself ready. phezulu. Waxabanisa umndeni wena. Confuse the family. Yobula. Putting all the controversies. Ushosho ukuthi uright. Lungi. Awuzwani noyihlo, awuzwani Tell your nonyoko. biological father, your parents. both of Ngikunikeza them. amafutha ngiyakuthandazela inkinga yakho go back to home. Hamba ulungisa. Where you come from and redress. Kusekhona rectify. isikhathi. The time is still there. Kodwa uNkulunkulu Whatever it is, the Lord Nabakini. your njoba people ungafuni njoba nje wena ungafuni ukuvusa umuzi go to kayihlo reconstruct the home of your father. uhlala ebhotini Endaweni yokuphumula. awulali You don't udla sleep. ama-drugs udla All these idakamizwa dakamizwa, but umuzi wakini drugs. uyafa Your home is getting Ulala destroyed, neyifebe, sleeping with la prostitutes. eGoli. Here in Joburg, Ukhohlwa ukuthatha le mali forgetting ondla ngayo to take the iy'febe. money, Iy'ngane squander, zakho y'lambile, and your children ayidlile ekhaya. standing there at home. I will tell you your days are numbered. Iy'nsuku zakho nalezi Your days are zakho numbered. zimbalwa. Khona abakhalayo emva kwakho Complaining behind you. khona abakhalayo emva kwakho Complaining behind you. ziyakhala lezi ngane ongazondli Complaining, you don't ezinye sustain ingane them. ziyagqoka Some of them ezinye well, ingane ziyadla some are ingane yakho iphenduka ihhashi ley'ngane zakwamakhelwane ngoba ifuna oswiti because she needs some sweets. iy'ngane zakwamakhelwane zithi woza ukuze nguphelele iswiti vuma ube yihhashi lami ngoba ingane yakho yona ayiwazi uswiti wakho. You not get any sweets. Your days are numbered. Insuku zakho The time is coming. isikhathi siyeza. Akusese sithi silungile la kodwa emakhaya lalela la Where we are coming from. Listen. uyathandazelwa Being prayed uthatha for, iwasho take all wenza yonke products and everything. ubaba wakho usahamba emhlabeni nonyoko wazi wafe namagqubu nawe It's you. hamba ethuneni Go to the grave. noma esalele phansi She is no more. is alive. not over. Akupheli. hlonipha uyihlo nonyoko Honor your parents. ukuze insuku So zakho that your days, nezibusiso zakho your blessings also. noma ngathi unyoko wakona noyihlo awunayo You iright don't have the yokumphakamela right to work because ngoba wavela against emathunjini them. akhe Came waphuma from there, la is the ukhalweni time likayihlo on your uphila ngenxa father's yakayihlo loin because of your father. You went uzophumelela to kanjani them. ungazwani noyihlo You succeed, yet you are not in good kumnandi terms la with your esontweni father. uyadansa la Very nice, you are esontweni wenza dancing, yonke doing into usenze ngathi everything. ungcwele You like a kodwa holy ekhaya la person. ubuya khona There awukho where you come ngcwele from, you are not kunomsindo holy. ngenxa There yakho is a commotion and controversy because of yourself. mina futhi angitadishi mina Don't do preparations. angiyena umfundisi I'm weBible school not a theology pastor. uma ngiza la When I come here, uma ngigibela la when I climb angisuka endlini ngicabangile ukuthi kumele ngithini kunesonto elidraya kimi ngaphakathi esifubeni propeller inside my breast. my Ngayiphiwa chest. lento. This is given to me. nginenkokheli I've got this leader. ngizwe kahle Really? nginenkokheli I've got a leader. nginey'nkokheli I've futhi got leaders in ezimkhuzayo There are controllers. Ney'hamba nami. They are commanding Nginabantu me, bakamoya. spiritual beings. abaphethwe They are esimoyeni led by the Spirit.
yikho uzaba namabhadi uhambe wedwa because ngoba back la usuka khona une problem kunamazwi akhalayo emva kwakho uma wakho uyakhala ekhaya ingane zakho ziyakhala ekhaya kunengane owayiphika wena that you are refused. zolunga kanjani ingane zakho waphika ingane yakho kodwa ngale simoyeni ivunyiwe layela la noma ungayiphika la but the time is coming siyeza sakho Your time is around the corner on the other side. ungakwenza konke la emhlabeni Everything here on earth, uphunyule futhi escape fana noma uyinkabi ulala abantu ungakwenza konke la kodwa kumele wazi you should know khona inyembezi abafelokazi tears of the widows eyikhalayo that are complaining khona behind ingane you, children that are complaining ezithi ukubana ukhona ubaba ungaba sinje kuneyingane ezihluphekayo ngenxa yokuthi wena uyinkabi wabulala abazali bayo their parents. the time is coming Yes. kuneyingane namhlanje ehlala emgwaqeni engafundile isikole ezakhe ingane ayifundile ngemali yegazi waqashwa waba namanje Now, the time is coming yes. awukhuluma intando yesonto lakho la The will of your church. angitadishi futhi mangizala I ate lap when ngoba into eyangenza ukuthi ngiphakame ngibe nje ngibe umuntu ebantwini ayizange ngifundise umfundisi wakho about your pastor. angizange ngifundise incwadi eBhayibheli About a certain book called Bible. njoba nina nifunda uNkulunkulu eBhayibhelini nazi ukuthi uNkulunkulu kumele limuzwe kubantu bezizwe kwabamhlophe angicabanga ukuthi uNkulunkulu kunina angazembula Can reveal himself. noma befika abaprofethi phakathi kwenu belitshela ngoNkulunkulu About your Lord God. anibezwa You don't understand. niyabathuka You are insulting nithi them. bathwele They said ritualists. abaprofethi Prophets. abakhuluma ngenkolo For yomAfrika African belief system. Niyabathuka. You are insulting them. nazi ukuthi uNkulunkulu useBhayibhelini God is in the encwadini scriptures there, in some documents and books. ukubana uNkulunkulu usencwadini awukuyithathe phela ngoba ungasebenzi nje uyithathe ngoba ungenakudla nje nemali yerent ungenandoda ungenamfazi bese uyithatha lencwadi ukhala imini nobusuku ubone ukuthi ukhona umfazi oyokwehla phezulu uphiwe uNkulunkulu umfazi athi qatha From the Lord above. indoda uyithola lapha umfazi uyomthola la The wife there. noma ungalifunda iBhayibheli uqede uthi ulambile uhlala ubusuku ekseni kusuka ekseni ungaphumi bese uthi inkosi ngicela ukudla Lord, please, I need food. akho KFC eyoqatha There is kehle leBhayibhelini toasted chicken from above upon your Bible. ayikho ijuice eyokwehla phezulu kwagcina ngama-Israyeli nakhona sazi Israelites were not It's a sure. history. umlando It's a history. awunasho futhi ukuthi kwehla imana le uzwa ngembhalo It's a hearsay from the scriptures. uzwa ngabantu abakusela futhi bakutshela ukuthi okwakha kulungile bakutshela ukuthi uma uye emsamo ushisa impepho Burning the incense. urongwe nama-Afrika Ubanganga as an African. ma ufaka isiphandla nje umhedeni Traditional is you are not a believer. ngoba ubulawa esimoyeni Because we are killed in kumele wena ube yisizwe esilandela amasiko ezinye izizwe noNkulunkulu babe ezinye izizwe ezweni lakho on your land. bheka namhlanje You say today awunamhlaba you don't have land. awunankomo Livestock are ziphi ibaya zokhokho the bakho crows of your predecessors. ubani owezizwe wakwafika neyinkomo Deal la with some cackles on this land. namhlanje wena uyislave hlala emkhukhwini ehostel udliwa amagundwana angaka These size rodents. ungena etoilet ufica itoilet limanapha napha Very dirty.
Ma uye toilet kuhlala indoda ngapha kuhlala enye la libhekane niyezwakala noma niyikhulula noma awukhona ngisho ukukhuleka nokuthi nje Oh, you can't do whatever it is. uzokhuleka kanjani ukuhleza enye indoda la ma uphethwe isisu sikhipha nje isisu senkingeni Oh, setayile. ngoba ucabanga la eduze ukuthi nali toilet la nale linye la nale slave Qela. laba bantu namhlanje wena uneminyaka usebenza unamalini How much have you accumulated? ifemu wayithatha phansi wayitakulo yaguga manje ingane zalaba bezizwe seziziphethe efemini awunamali namanje Money up until now. no baba bakho bafa batakula amafemu All the firms in ngoba umuntu omnyama kumele abe isigqila must be a slave. sabamhlophe ngizobeka nje ngembaba sezinye izizwe Of the other nations nina niphila ngalo ukulandela to follow them. okuza nomlungu ikhona okuright Kulungile. uma kuthi uMprofethi wakini okhuluma ngomsamo okhuluma ngempepho okhuluma izinto zakho zokuxhumana noNkulunkulu Unite with God. athi amaKristu Christians, wona akholelwa they edlozini lawo believe idlozi phela to the uJesu lawo ancestor. Jesus himself is an ancestor. uJesu phela akaphili wafa No, his death is no more. ngiyakubona ukuthi wafa He wavuka died and resurrected. angizukungena lapho And kulungile ngiyavuma no, I but agree. angizukudibha lapho I'm not gonna go deep. kodwa ezweni likamoya engikwaziyo inyama ayingeni No, flesh is not Because allowed. God is a spirit. Ngoba uNkulunkulu ungumoya. inyama Flesh eyala belongs to this land, planet Earth. but umoya Spirit. that's why uma umuntu esefile sethi akasekho usehambile is no suke sisho more. umuntu ophila We're phakathi referring to the person that's living inside the corpse. hamba ekhaya Oh, go home. bhunguka ndini Oh, you had a repair. Scamber. bakhona abanye nosisa abangasayi emakhaya la Ladies, don't go home. Asebeze anymore basupport until amadoda, they are bawaficela there igoli. maintaining bahlulwa ukusupport imindeni yabo emakhaya iyafa imisa ukhona Yeah, present. akusho ukuthi uma umuntu wesifazane ngeke uwakho umuzi kayihlo bakhona abantu besifazane okuthiwa ngoba ubona luya muzi umiswe ingane yakhona kodla ingane yakhona Maintaining everyone there at home is a breadwinner. wena ubhizi yondla He's maintaining and sustaining. wondla le ndoda ezokunaphaza njengamafinyila one day Defenestrate you like ifundisa the unikeza mucus. No, icolgate just uyifundisa give ukuxubha this uyifundisa toothpaste i-roll and on everything, uyifundisa i-perfume deodorant, all the But deodorants and kumele wazi, we must be ngelinye aware. ilanga, One day, uyifundisela abanye teaching this one for the other group. athi amaKristu Christian says, lungisa indaba yakho noJesu konamanje mina yo, ngeke ngithi hamba ulungisa indaba yakho Go and noJesu do ngoba something ukwazi about umona Lord. uJesu You've never wena lungisa seen indaba Jesus. yakho nabantu The two owabamosha things, nasekhakini people that you wronged there at home. ngoba kunabantu abangaphumeleli nje People are not ingoba kwamosheke succeeding emndenini because then in family there is a squabble. kunabantu abangayindawo People are ngempilo stagnant in abanye life. bayaguga Some are abanamfazi carrying hold on their abanamuzi wives, don't have a bayasebenza home, are kodwa working. banjengabantu There are abangasebenzi people that are unemployed here. wena uyobonga ngani What is ngale it that you appreciated for? uyohlala kuze kube nini namantombazana angaziwa ngisemadlozini akini Not registered to your ancestor.
uyohlala nina lengane yomuntu ongafuni ukuyiregister ekhaya kini yaziwa amadlozi akini iregister lokhu uzala izingane ezokhula zibe nenkinga nazo ukuthi uma usuhambile makumele ishisa impepho kumele iqalephi makumele ikhulume namathonga kumele iqalephi lokhu uthi ubaba ungumfana man. You are a boy. Ngijabule kabi nje womntwana uma uthi You said ngibonile ufika uphethe ifoni came nansi into esizelela with kicking. This is what we came here for. asizelanga ukuzobukwa la kanti emuva ekhaya isibuka sikho come from, there is no mirror for contemplation. uzenza ngcono lapho uyaqoka uyaconsa umuhle kakhulu Everything, you're very beautiful and handsome. sewuzoshaya i-makeup ephambili Very good makeup. kodwa emumva i-makeup yakho iyanuka And very stinking. akulona iphutha ukufaka It's not an i-makeup error to put it on kumele your niyifake face. impela You should futhi apply nibe it on bahle your face so that you could be attractive. ngoba ayathanda amadoda ukuthi umfazi angifuna afake i-makeup kodwa la igoli ubhizi uqonywa abafazi abafaka Women i-makeup with all the makeups up on their face. hamba lungisa indaba yakhe ekhaya Redress your matters at home. mangabe uyihle sahambe emhlabeni nahamba ninamagugu nonyoko Pledges with your mother. thatha ikhandla likaMprofethi uhambe emathuneni uyoguqa To the grave. uguqe konke amathuna likayihlo nonyoko ufike usho ukuthi mama ngiyazilahla ngizocela ngicela intethelelo mama Forgiveness, reconciliation. wahamba ubuhlungu enhlizweni Your yakhe heart was sore when you left on earth. bonke ubuhlungu bonke ubuhlungu buya kuphi pain ngijabule kabe nje mawungikhombisa ifoni ngibona kume indlu I saw the house uthi baba uMprofethi ngangithi ngiyakha I wanted to construct the ngeza house. ngacela ikhandlela indlu yami The ingasapheli candle was not finishing. ngacela wenza uthi nganede ukufaka indlu yami yaphela manje It's siphelile about to finish. I'm done with it. nansi into esizelela That is what we came here for. sizelela ukuthi kuvuka imizi To obabamkhulu reconstruct the houses of our predecessors. sizela ukuthi uhambe uyogana Get married. hayi ukuthi ube namadoda awu-4-3 He's a fornicator. 2 Two of them. ngoba nawe udelwe kanye You are one. akukho kubili la kuno mokuthathu You are not double or try. lalana ukuthi manje abantu bayahluphe emasontweni ngoba abantu abalifuni They iqiniso don't like the truth. akukho la uNkulunkulu athi khona umuntu wesifazana akabe namadoda Should have two men or more. uyabanje manje unathi uyamadoda Maybe. uyinkinga Manuel It's a problem. sengathi ungasho ukuthi ngiyinkinga weMprofethi I'm a prophet. Oh, prophet. I'm a prophet. hayibo inkinga akayiphakamisa izandla inkinga Raise up your hands, all of you. na waphakamisa unkosi yami This one. She rolled the hand. ake nimshayele ihlombe Give a lophakamisayo round of lalela applause. Listen here. lalelani Listen. kuhle ukusarenda Very hard to go there Phambi kaJehova. in the presence of the Lord. akulona iphutha lelo Not an error, that one. ukuvuma To be willing Phambi kaNkulunkulu. in the presence of the Akekho Lord. umuntu ozokufaka No one ejele. put us Lapha in akekho prison. uhulumeni la. There is no government. la sikuNkulunkulu Yeah, kumele we sihlambuluke should come clean. ngoba abanye benziwa yiwona amadoda base bangene ezilingweni Now they are Amahumusha wona la ngale. those people are taxed on the other side. ngoba ihumusha alimeli ukuthi lihleli nengane
nomuntu lingakayiqedi ngisho ukuyiqeda lingakahlawuli selibona omunye futhi ngale eceleni. Oh, another one. I'm talking. Awu ngakhuluma isingisi somhlaba madoda. I'm talking. What ukhuluma baba? What msiza baba? Msiza baba. La. Listen here. Iqiniso. The truth Ngiyakulazi. will comprehend. Iqiniso. The truth Yokunikhulula. will set you free. Kodwa amanga. Lies. Lala uyothi masulela othuli kunomhlaba sesikuthatha sikuse emathuneni. To the sea. Sebekhuluma. Speaking. Kanti ngalo uyavinjwa ngale ezweni lamathongo. Suspended. Kuthiwa awuhambe emndenini wena wawuqova umndeni uyabuya sewubuya emaphusheni sewubuya lapha sekumele ushwelezele sekuyinkinga. Accusation must be done as problematic. Bese kuthiwa akangenile. Oh, suspended. Engabe thina sibhizi ngalabo abafele People impilo that died on the wall. abadliwa amabhubesi ngesikhathi sakudala abafele emajele inside prisons. abangazange balala Not collected. wena wafela khona la That right kodwa here. ufunanga You don't ukulungisa want to redress and ucenta indlela rectify. yakho. Ask for a good path. Mhlawumbe nalo ithongo uyacula nje awazi Sisters ukuthi yini just ithongo. singing. What is it that you are referring to? Isithunywa It's a message. zithunywa Messengers zikamoya of the spirit. okumele uhambe You nazo should go with, ulale always nazo, sleep with, uvuke always nazo. wake up with them always. ngoba khona isikhathi lapho ongalahlwa khona abantu Be rejected ulahlwe by indoda everyone, ulahlwe men will umfazi reject you, abantu women will bakureject reject you, people kodwa backbeat, uNkulunkulu wakho but angakureject Lord will abesethumela not amathonga reject them. iy'ngilosi Send zakhe ancestral ey'ngamathonga angels. ukuthi Then zizodabula ancestral come and rescue you. ngoba khona isikhathi lapha abasemhlabeni abakuphika khona uphiwe ngisho umfowenu akunyanye unyanye udadewenu unyanye uma wakho unyanye ubaba wakho uzuthi What ngenzani have I done? khona abantu abanukayo phakathi People kwenu are stinking among them. abanye babizwa ngabathakathi emndenini Wishes and- kodwa abathakathi They done- sebenukiwe khona They la are already accused. abanye kuthiwa yibona abathwebula umsamo Wishing the ancestral platform. nomuzi wakini wanuka kudala lento manje isinamathele ngisho This thing kuwena is dark upon wena the nzalo soil. yakhona. You as an offspring of that place. uma ufuna ukuba yithonga If you want lokukhanya to be an ancestral lapha flag, ngasey'nganeni there zakho, to your children, nakulo muzi wakho, your children at home, lungisa indlela zakho, you must nalaba redress your abangemuva path, bakini, people that are behind you, abaphilayo. just those that are still alive. hlala nomndeni wakini hlala Sit ubize down, convene them. ma ubiza izitha If you are zakho someone mani of your enemies, ey'phakathi they're emndenini inside the ngeke family, zikubulale they won't kodwa kill wena you. uyayigeza wena Just clean yourself. uyayikhulula wena emoyeni Leaving yourself in spirit. khona wena osabakhombe emndenini osabakhombela ukuthi uzwa kuthiwa benza ukuthi omkhulu babo khona emndenini namanje lokho kusenhlizweni yakho usachwela isono sabantu asebahamba emhlabeni engabe uyayilungisa lento ubiza umndeni You should rectify it and convene the family. uyothi uloyiwe kanti awuloyiwe Yet you are not bewitched. inkinga ekhona Problem is yilezi because iqalekiso of the cases. yini thonga Ancestral. umuntu owangena The ngale person that is wamukelwa accepted emathongeni of the akini ancestral land. lo muntu kumele abuye That person should bounce back usenjengengelosi like an angel ngoba usekukhanyeni because he's there where the light is. nina-ke natshela ukuthi We are ingelosi told that enamaphiko brainwashed, inonsense leyo that is weird. That is an inconvenience. ugogo wami omkhulu wami mina owangibuyisa ngale ngidutshuliwe ngo-4 bullet ngifile akazange afike efake amaphiko Come with some wings on. ngakho manithi ingelosi inamaphiko Angel has got wings. ngoba yona le ncwadi le Same book. ithi le ncwadi This is saying abangasekho those that are no more. Banjengey'ngelosi They are like ezulwini. angels in heaven. suthi It emathongeni means
ancestral ukuthi land, ezulwini to the sikuthole heavens, ngalaba and from abelungu. those people, Ulimi white nabo people, abalithola is a ukuthi kusezulwini tongue. belithola They call it bengale. heaven, Thina yet on sasithi their umuntu land, uya we used to kwabakubo defense going uya where kwelamathonga these people, kodwa uma the ehambe ancestral nenkinga land, akakwazi with some ukuhlangana problem, namathonga one will kubo ngoba never unite uyavinjwa his- until kuze kulungise inkinga zakhe. then his matters to be rectified. Nisakhona? Are you present? Nisakhona? Are Awuphakama you isandla. present? Raise up your hand. Wathi ngisize baba. Say, help me, Father. Ngisize baba. Help me, Father. Ngisize baba. Help me, Father. Ishayile ihlombe. Give a round of applause to yourself. Akithi siyafuna ukuganwa sonke. We want to have partners. Phela uma kuganwa nina kuganwa mina. I'm also getting married. Bonke osisi abathi Lady, baba say uMprofethi for the prophet. baba asiganile futhi Not asinamuntu married, baba we don't sihleli have nje. no one. We are Bese ngapha singles. ngaphambili. Go in front. Singles, go in front. Angifuni abanabantu Don't babo. want people with partners. Angifuni No. abanabantu No, babo. with partners, Ngifuna no. abanganamuntu nje People bathi without baba partners. hayi nje ngihleli nje Oh, baba. I am single. Ngifuna amadoda. Gentlemen, please. Ngifuna amadoda afuna ukuganwa. Gentlemen, Uzani? want to get married. Go in front. Awenze la phambili. Let us. Ala ekhaya, let's amadoda go ala in ekhaya, awenze front. phambili. All of them in front. Ngifuna ukuthi udlule la. I want you to Ubuke. pass, just Ubuke bese uyadlula nje ubuke. Just pass. Qale ngapha. Shifta Just- ngapha. Wa la. Awukhombi la. You're not Uyadlula nje ukubona going to ukuthi hawu just lona. pass it. This one. Ngoba la ekhaya wazi. Angifuni ukuthi nishele abafazi babantu. Futhi akushelwe la phakathi esontweni. Cannot propose to Wena nobody's ozama iplan wife. lakho. Mawuqeda bese nibuya kimi Yeah, well, futhi. then you come back to the prophet. No thuni buye kimi. Manivumelana. Nobody. Manivumelana niza kimi. Ngoba angifuni ubugebengu la. I don't want. Awunyakathe nyakatha. Okay. Asale phansi. Sit down. Get seated. Lalani. Listen. uNkulunkulu kunabantu People
abaqoqile osisi collected nodadewethu ladies, our nabafowethu. sisters and our brothers, abaqoqela ukuthi collected them, kwakhiwe imizi angithi njalo build homes, isn't it? kungaze kungene inigebengu Until the thugs intruders. angisho ukuthi bese niphuma la nenze sinoma kanjani zama iplan Anyhow, kodwa akubekhona icebo. timing engifuna Akubekhona ukulela icebo. ngayo It's a warning. mntanami bhekisisa kuqala You must do a research. futhi ungabi nje hlola Examine. futhi uma ngingavumi uhlala impela uthi hayi no thandaza Let me Yala, carry on and pray. uNkulunkulu God, uzokupho wakho maqondana He will give you your partner, a divine partner. uNkulunkulu uyokunikeza God will give someone. uma uyigcinile Divine wabekezela save yourself, wahlala patient, wathandaza pray ye- ucele ingelosi the angel kaMprofethi of the prophet. uNkulunkulu uyokukhumbula God will remember you and pay a call Njengamanje, to you right now. into engizoyikhipha What I'm kini going to issue to you. ngikhipha isibusiso It's a mntanami blessing. ngithi inkomo I mayingene say, ekhaya cattle should come at home. mawulotsholwe Dowries must be Makujabule paid abazali for bakho. your parents must be very Ithemba lakho happy. Your malibuyiswe. hope must be returned uNkulunkulu and makakubusise. reinstated. God bless Makaqinise. you. God must Nani madoda. strengthen you, gentlemen. nina endlulela You endlula hearts, ngeenhliziyo you zokuthi hearts. nifuna ukwakha imizi You really want to construct bababili. your house of your fathers. uNkulunkulu God makanibusise nonke bless you. nani futhi All of elihleli you phansi sitting down elingazanga la here did not come elinabantu elihlezi to nabo people with abangatholi amandla not- namhlanje cannot into engizoyikhipha afford, phakathi no kwenu matter isibusiso It's semizi a blessing to construct uNkulunkulu a house, God. makaphe Let him laba give bantu you elihlezi people nabo that you are with. abapha amandla ukuthi Give them bayolobola power to bayovela pay emakhaya dowries, to be known at your homes. ngimehlule mina usathane Ah, devil inkosi is nibusise defeated. abantu bami God bless you. Abanihlale phansi. Go and sit down here. mama ngizokudonsela ilokhu ithunywa zakho I'm yes going to attract your messengers, lady. Yebo baba. yes na bayaphakama njengoba nje bayaphakama Elevated. naku umprofethi phambi kwenu Prophet in your presence. naku umprofethi A prophet in your presence. naku umprofethi Prophet in your presence. ya uthini lamkhulu ubani What are you saying, grandma? ubani okuye Who are you? ubani wena Who are you? Who's with her? ukhulu ukhokho Grandmother or grandfather? ubani Who are you? khuluma nifuna ngimenzeleni What is that you want me to do? nifuna ngimenzeleni lo mntwana What do you want me to do for a child? ha ha nifuna ngimenzeleni What do you want me to do for her? nifuna sebenze Work. nifuna ngimkhansele Want me to switch on the light for her? something happened mama Khona okwenzekayo. khona into eyenzakala kuwena It's happening njengamanje to you, lady. nanka amandla Nepower. yes yes Put a mic. yeah yes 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 okay. yes
Naka cash, we are cash. Washed. We are cash. We are cash. Siswe, come. Sister, Oza. Come. Oza. Siswe, come. Come to the prophet. Oza. Izinto zakho ziyaqaqwa. Transcoding untied. Now, Manje. yonke into efanele kwena. Everything else locked in your life. Ngiyayixosha. I chase it away. Makuvuleka umsebenzi. Let the job be open. Makuvuleka umsebenzi. Let the job be open. Izinto zakho nazo ke. Letters. Nazo ke. Nako ke. Ehlala phakathi. Stand upon it. We set up a process. Bring it this side. We set up. Bring it this side. We set up a person. Bring it apple. We set him. We set up a him. Apple. Let her face the Back prophet. him. Back Let him. her face the prophet. Yeah, permission. Look at the prophet. Look at the prophet. Look at the prophet. So, umkhathe kapha umkhathe kapha. Behind. Na, uyakhulula. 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 Release. Power. Yes, come. Yeah, permission. Yes. Yes. Abakhululwe. Imbusisa. Wisapha. Umkhathe kamuva. Umkhathe kamuva. Support her. Yes, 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 yes. Abasha, awashaye wakho. Ishale shambe. Give a round of applause to yourselves. Lo mama Lady. osemoyeni ohamba nawe Spirit with you, ngimvulela indlela opening her path emathongeni. and sisters. Makabuye uma ngithatha le ngubo emhlophe. Take the white garment. Makabuye Let her come back. azoba kukhanya phe To be kwakho a light upon your ngiyamsusa life. kuwe I take her out away from ngokobumnyama. you with Zonke izifo all the ailments. ezilapha kwena Your body. nawuphiliswa. Manje must be healed. uNkulunkulu akakubusisa. God bless you. Sisi Sister, khona inyanga awusenawo. there's a native Stand doctor. up. Ngiyabona, be upon your feet. Stand up. Mawube upright. Ngibona inyanga. I see a native doctor. Now Manje, ngiyahamba manje. I'm going now. Ngibona inyanga I see a native doctor esimoyeni. in spirit. Ngibona kubhalwa He's Mpumalanga. writing in Mpumalanga. Impumalanga uyazi What do kanjani? you know in Mpumalanga? Hlala khona. Eh? Hlala khona. Thank you. Ngiyabona. Mpumalanga. Mpumalanga. Sisiwe esimoyeni In spirit. ngibona inyanga. I see a native doctor. Kunomuntu ohambela There is someone enyangeni. who's consulting the native doctor. Akahambeli wena kuphela, Not for you uhambela nina only, nonke. for the whole family. Ngibona indawo I see an area esimoyeni. in spirit. Ngibona indawo I see an area njengamanje. there right now. I'm going there. Oh, ngiyahamba. Ngiyakhona njengamanje. Ngiyakhona right now. I'm Ngibona going there. indawo I see an area esalokishi. like a Esalokishi. township. Ngibona kubhalwa I see phezulu. it's written on top.
sakhile yini le Sakile, sakhile what is a Sakile sakile? ngihlala khona eStandard. thank you shahlaba kikisa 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 sisiwe Sister, uhlala sakhile you staying there. Sakile. sure ngaprofeta Can I prophesy? ngaprofeta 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 ithi ngisiza baba Help me, Father. siza baba siza baba siza baba siza baba sisiwe Sister, njengamanje right now, uvalwe ngisho you emalini are locked even in money, Kunjalo, Baba. financial. Kunjalo baba. uvalwe esakhile Because there's Sakile. uhlala esakhile They're Ngihlala staying eSakile Standard there. baba. thank you Yabo. wathi ngisiza baba So help me, Father. ngisiza Help baba me, Father. ngisiza baba Help me, Father. wathi ngisiza Help baba me, Father. ngizokusiza I'm sis gonna assist you, lady. ngizokusiza I'm gonna assist you. lalela Listen here. lalela Listen. lenyanga The native dog ekuvalile that is locked to you. ikhona into ezowenzeka Something will happen to him. esimoyeni The spirit ngizongena njengamanje enter right now. izinto zakho The matters there zizovuleka will be open. uzophakanyiswa Will be exalted. uvuleka khona hey hey come Oza to the prophet. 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 uzamla imala apha emva kwakhe emva kwakhe imala Stand up. Yimela behind sis. it. Support her. imala sis Support her. njengamanje Right ukati umlilo now. Become fire. mawasela phewapha Upon you. Fire. mawasela phewapha Upon you. umlilo phewapha Upon umlilo you. phewapha Upon this Yes. one. Fire. yes wazala sisi Come here, sister. Come. Oza. Come. Oza to the prophet. Oza to the prophet. nawe uyakhululwa nawe uyakhululwa You are released. esimoyeni Spirit. uyakhululwa You are released. esimoyeni Spirit. You uyakhululwa are relieved. kikisa Lulilate. kikisa Lulilate. kikisa Lulilate. kikisa Lulilate. wathi ngisize Help me, baba Father. Sister, Baba. Help me, Father. Sister, Help me, Baba. Father. ngisize Help me, baba Father. ngisize Help me, baba Father. ngisize Help baba me, Father. ngisize Help me, baba Father. ngisize Help me, baba Father. ngisize Help me, prophet prophet. la Listen here. laka woza la Mr. Langa, woza ngikukhulekele kuqala let me pray for you first. ngikubeke isandla kuqala UMprofethi first. baba Father, bopha amandla empower this one. ngimnikeza amandla I'm giving you the power. ngimnikeza Giving ingelosi the angel. ukuthi mayilayita Telling amakhandlela the stickers. makwehle ithunywa Let the messengers fall down. zivule izinto zabo Open their matters. Abafuna imisebenzi. You want a job? abanamabhizinisi mawaphakame Let them get abaney'pho zabo Let them keep getting. mayiphakame Let them get abafuna exalted. imali They want money. makuze Let the imali money come. abanezitha Your enemies, basihlakazeke be separated. abafuna ngebhamu Gunpoint. layitela amakhandlela lawo Bend them now. nanka abambe kanje Hold them. abambe kanje la Hold makhandlela them like this. walayite Bend them. usho ukuthi ngithunywe Say, ubani I'm sent umprofethi by the prophet. uthi ngisize baba Help me, Father. Ngisize, Baba. Help me, Father. ngisize Help me, baba Father. ngisize baba Help me, Father. ngisize baba Help me, Father. ngisize baba Help me, Father. ngisize Help baba me, Father. hayi ngizokusiza I'm going to assist you. Got someone on the other side. sisi Sister, sisi wena ke futhi unesithunywa oh, got a message. uyazwa sisi Can you hear that? Unesithunywa. You got a messenger. ngithule manje ngibamba wena I'll catch you now. esimoyeni Spirit, ngibona isithunywa I see the messenger. esiphakathi kuwena That's inside your life. isithunywa esokuthandaza To pray for the people. usondaphi Where do you worship? ya sezayoni Is a Zionist. ya unathi isithunywa You kakhulu do have a messenger. esikhona but manje That is, asiphakami kahle Not getting wena futhi ngabe exalted. umuntu obona inkinga zabantu ezayoni Other people's problems there in the church. uke wabahamba abantu ababonayo Did you console people? abakaze bakuprofethe lapha ezayoni bakutshela ukuthi unesithunywa Did they ever they prognosticate? They told you you got a ubaba messenger. ongizalayo wathi saphuma nakho kuye okay yeah isithunywa vele naso Messenger, you do. Huh? nawe manje ngihogela hey yes naso maqaqeke Let it be released. zonke izinto zenu njengoba niguqela ayiqaqeke zonke
Release. Zonke. The Yes, master ngena release kwaSikhamelele. all of them. Enter Skhamelele. Sikhamelele ngiyangena. Enter there. Ngiyangena. I enter there. Ngiyangena. I enter there. Ngiyangena I Sikhamelele. enter the Skhamelele area. Ngiyangena Sikhamelele. Enter the Skhamelele area. Ngiyangena. Enter the Ngiyangena. Skhamelele. Ngikhipha. Igama lakho ngiyakhipha. Out from Ngiyakhipha there. mina. I check it out. Ngiyakhipha. Out there. Ngiyakhipha. I check it out. Ngiyakhipha. I check it out. Ngiyakhipha. I pull it. Ngiyakhipha. I check it out. Ngiyakhipha. Ithi ngisize baba. Say, help me, Father. Ngisize baba. Hayi ngizokusiza. I'm gonna help Ngisize you. baba. Hayi ngizokusiza. Ngisize baba. Ngisize baba. Ngisize baba. Ngisize baba. Ngisize prophet. Ngisize prophet. Ngisize prophet. Okay, ithike ngikusebenze baba. Let me treat you right now. Sibulala utshwala, sibulala uphuzo oludakayo emzimbeni wakho ngomlomo wakho. Siyabulala. We are destroying it. Inkosi kubusisa. God bless you. Mawufumana You must umsebenzi. find a job. Mawuthola umsebenzi. You must find a job. Makuvuleka umsebenzi. Open. Kuvuka umuzi, Open. kungena Open to unkosikazi. business, then you can have Inkosi a wife. nibusisa. God bless you. Ngizobingelela wonke amaqhawe ala inqabeni ngizobonga kubaba uMprofethi ukusinda ejele nokusinda esibhanyini izolo nokusinda futhi ebusuku bekumele kube umuntu ohambayo kodwa ngengilosi yasenqabeni ngasinda unkululeko wakadlamini ngithi ngiyabonga kubaba uMprofethi. Amen. Mother? Emelo. Amen. Ngizokubusisa mama uyangizwa. I want to bless you, mother. Khuleka Can you hear that? ngizokubusisa. I want to bless you. Sethi nje ukuzotha simamele ukuthi uthini umama ubuya ngase Emelo. What she says from Ememe. Ngimama Likhele ngihlala eEmelo ngendele khona kaLikhele mina ngwakamsibi ngingumuntu othandayo ukukhuleka esikhathini esiningi kodwa kuthe amalanga aze abamahlandla alandelana kimi bekuvela enye indoda kimi njalo mangikhuleka ngikulife ngingakalali mangikhuleka ivele le ndoda igcoka isigcoko esimnyama nempahla ezimnyama neshirt elimhlophe nothayo omnyama njalo le ndoda ingibuke mangikhuleka kwathi ngelinye lamalanga ngikhuleka yathi uyangazini mina ngathi mina cha ngikwazi yathi mina ngingishembe futhi mina ngiphethe isibane ngizokukhanyisela kanti uzokhanyisa kule nyanga iphelile ngoNovember ngishonelwe umntwana manje uthi kimi ngizokukhanyisela lesibane size sifike kulomntwana wakho manje mangibuka lesibane ukuthi sihamba kanjani mangibuka phambili kwalesibane kukhona amakhehla ahleli kwangazuthi otha umlilo nalabantwana bami abashonile bawu4 manje bahleli lapho mangisabuka ukuthi uyakhanyisa kanjalo sengiyakhala mina sekuphakama umoya kimi makuloku ke kuchubeka amalanga ngiyakhuleka uyafika kimi esibonakalisweni sengilele uthi kimi hamba uye kaXaba uyolanda izinto zakho before azosho njalo uqale ngokuthi athi kimi hamba uthenga isaka lamazambane nama-anyanisi umikise kwaShembe bazokhona ukukuthatha bakumikise emzimkhulu ngakuthenga ngahamba ngakumikise eWesselton okokuthi kumikiswe khona eWesselton bafike bangideleyisa bathi kimi njani wena uphupha uShembe uShembe akaphushwa ngathi ngimbonile mina ngiyamazi
khiphani iy'thombe zakhe ngizomkhomba ngabakhomba laphayana baze bavela bababili kimi uma sebaveza le y'thombe ngayithatha lezi zinto ngayinikeza omunye ubaba ekwakuthiwa uthatha izinto vele azimikise la kufanele azimikise khona ungazimikisa lezo zinto lezo kwathi emalangeni soyabuya phambi kwale viki eliphelile makabuya kimi uthi hamba uye kaXaba uyolanda into zakho ngithi mina uXaba ngibani uXaba asithe aflathele ahambe kimi hayi chubeka amalanga ngizibuze mina ngisolo ngihleli uXaba kanti ngibani ngiyaye ngingathandi-ke ake ngikusho lokhu vela ngiyibuki mina i-TV yabafundisi angifuni vele ucamba amanga bengingayibuki ngoba nginalo mqondo ukuthi labantu abenzi kahle kodwa-ke lana ngithunyiwe kwathiwa hamba uyolanda into zakho kuXaba ngokungazi mina kokuthi uXaba ngibani ngigcina endlini sengikhuluma kanti ngingumuntu wokuthi uma ngabe ngiphuphile esikhathini esiningi angiwakhuluma amaphupho ami uma ngibuza hayi man kunobaba oyohlelela emqondweni wami kuthiwa angiyolanda into zami kubaba uXaba ngibuza ubaba sendlini athi hayi angimazi uXaba kodwa ngivamile kubabuka mina lapha aphinde abuyise umqondo masinyane athi hayi awusho lona okuthusi yini ngithi mina ngimazi phela lo Xaba athi ya athulisa sizombukela kule viki eliphelile uXaba mina ngabe ngimbukile kuphambi kwale viki eliphelile azange vele kule viki leli esibuya kulo ngesonto ngambukela wavela mangimbuza uthi nangi lo muntu lo okhuluma ngaye wena and lo muntu mbuke usebenzisa isishembe vele ngithi mina ngimazi athi ya nangi lo muntu ngenhlanhlenhle makakhuluma ubabuXaba athi babuXaba phathani izingubo zenu nifikusuka la ngomgcibelo nangesonto ngizobe ngikhona nithola inkonzo ephelele vele bengingenalutho bazalwana ngifuna uqamba amanga bengingenalutho ngoba bengingakakubhajekthelanga enisimo sama simnandi kodwa ngazama ubaba wahamba waboleka imali yokuthi nedi ngifike la ngize nedi ngize kubabuXaba njengoba sengifikile manje mangifika la ngicela ubaba lapha eminyango ngikhuluma izolo ekseni ngifike ngolosihlanu ebusuku mangikhuluma nobaba ngimbuze ngimtshela ngithazi ngithunyiwe kubabuXaba angazi ngizokwenza njani ngoba ngiyambona ukuthi ubusy and ngeke ngimuwele nje ngimkhulumela isinoma kanjani wathi ubaba hayi ake ulinde ukuthi kubuywe entabeni uzobe sukhuluma naye asho izolo ekseni ngiye kuye futhi masibuye entabeni ngithi ngibona ngathi ubusy athi hayi miyekele ngithi mina nakusasa ngizombona ngikhona athi yena yebo uzoba khona hayi kube yiloko-ke njengoba namhlanje ngiya kuye athi kuye angikhombisa bophethe impepha uphethe impepha ngesa uthi hamba kunanga umfoni nanguya uyokukhuluma naye ukubize ngegama uyokukhuluma naye umchazele kokuthi umfunelani babuXaba njengoba-ke ngiza kuwe-ke ngizokuchazela babuXaba ngemfunelani ngizocela okungokwami babuXaba bathe ngulande kuwo babuXaba ngikhona ukusebenza babuXaba ngibuya nasesikhupheni akuhambi lutho babuXaba ngithema ngibuye esikhupheni ngashonelwa umntwana nginenyanga eyi-1 bamgwaza washona Combo, please. Give Full it to the combo yam prophet. ephelele. Give it to the prophet. Full combo. Khipha iwasho zami lezi eziphelele zonke. My Uyilethe ke treatment. akasebenzi kahle. So uthathe imali Not a good nawe job. Take the little uyibolekile imali. borrowed the money. Uboleke malini? How much was it? 1,000 rand. Inkulungwane yamarandi. Mama ngoba uthunywe unyazi lwezulu. Sent by the Lord to Ngithi Nyazi. ngizokunikeza leli 1,000. I'm gonna give you inkulungwane yamarandi. Ngizakunika bese ngikunikeza ngizakunika ngiphinde ngikusebenze ngikunikeze insebenzo yami ungayikhokhi yobuya usuzobonga. Do not pay anything. You're gonna come back for testimony.